cabanga usakubiza ngoba bakhe khona induku yakhe hey ngicela ukuthi uthule mfethu ngicela ukuthi uthule bafu ngicela ukuthi uthule angikhulumi nawe ngicela ukuthi uthule angikhulumi nawe unkosikazi wakho ngifakile nje ubudlelwane benu ngikhona manje phakathi kwenu yazi ukuthi wena ngeke uzungimele sibhekele sobabili njengamadoda asimele nje lapha uvela ujahe lapha ngeke uzungimele uwedwa ujahe lapho ngasikhuluma ngalento leqhakayo wasikananda mfana wami yazi ngeke uzungimele ngeke ungimele mina ngingedwa ngeke uzungimele ngedwa yini wena ngeke uzungimele ngingedwa mina ngeke uzungimele ngingedwa ngiyakutshena isimanga ke mina bafo ngiyakutshena ngiyakutshela uhlala phansi nje wehlise yini ungavela umthathe sikhulume lento iphela uhambe naye yini ungavela umthathe uhambe naye angizili ngizothathwa abantu mina la ngizokhuluma nawe silungisa into engihluphayo mina ulungisi wena kahle kahle wena ngihlambalaza wena shoza awunandaba nemafilings ami awunandaba awulungisi wangihlambalaza awunandaba namafilings ami awulungisi wangihlambalaza angihlambalaza uke wangibona ngilwa nawe mina uyangibona mfethu ngikhala ngikhulu corrected kodwa uyeyisa mfethu kulungile uyeyisa baba kodwa ngizama ukulungisa futhi awumhloniphi umuntu wesilisa wena ukhulelanga nje lekhono kona bafana uyeyisa wena uwedwa wena ngikwazi ukuthi ngibambela yona ehlisa uma ukhulume lento usuka le angizili uzohlambalaza mina wena angizili uzohlambalaza babakhe ngizolungisa ukuthi usuwenza over manje ehlisa ilokho nje ngikhala ngakho lalela ke wena ufuna ukutshela igama libe lodwa mina mfana wami ngu-V6 uyangizwa futhi ngisazo upgrade mhlawumbe ngoba u-V12 ngizoweqa u8 ngibe uzo-upgrade ngempezi noma ingane ngisazoba lungizo upgrade mina ngizothatha ingane zami ngihambe ke ngizothatha ingane zami ngihambe upgrade usale wena uhambe yapi ngithi umuzwa manje utshela uyena ukuthi singane ihambe lezi ngane ziqhamukephi uma kade lingasebenzi ziqhamukephi lezo phela la lisasebenza ukuthi alisebenzi uthe umama lalisebenza ile nto angangi-understand ile nto angayi-understand belisebenza itotolozi kwayilonto ukuthi liyaphumula yazi ukuthi ungenzisilima leyo nto yazi ukuthi ngempela bafowethu kungihlambalaza lokho angihlambalazi nkosami angihlambalazi kuphela ngizofuna usizo kodwa ngicela ukuthi ungilalele ngifanele ngiyichaze le nto ngoba phela isusa senkinga ukuthi sikuphi manyambosi uyamuzwa ukuthi lo mfana uthini uyamuzwa lo mfana uthini ehlisa umoya babakhe nkosami silungise le uyamuzwa ukuthi uthini kodwa ngisho into esho unkosikazi wakho kodwa ukuthi najabula kwashintsha isikhathi kwaba khona la umjabulisa khona kancane but manje usubuyile inkinga usubuye ngamandla amaningi usaphumela nangaphandle ngaphezu kwaloko usuthinta ngisho abangani bakhe uthinte naseningi angazi mfethu mina angikaze ngithinte abasafuni ukuvakashela abasafuni bazovakashela mali lento ezokispansa babengafuni ngenze njani ke mina ngenze njani ke mina babengafuni ukuthi babelethwe mina yini basake beze kumina ngithi mabengasafuni manje wayiwaphansi naphi mina angiponsanga muntu mina wena ukhuluma into ongayazi bayangitshela phela bayangitshela ukuthi abasafuni ukuvakashela bafuna ukukutshena ngisazoqhubeka yabona ngisazopina ngayo uyabona ke lento engimlethele yona la nayo ke lento engimlethele yona la yilena lento engimlethele yona la uyakhumbula siqala ukuthi ngicela senze sure ukuthi siba calm kodwa wena ungangihloniphi wena owenza ukuthi ngicasuke ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa into esifazana ufike ukhuluma ngale ndlela nawe ukhuluma ngale ndlela baba kodwa umuntu wesilisa mfethu mina bengenzela ukuthi izinto zakho zihambe kahle wena unentombi engakhi ngineyodwa endaweni zonke la nibukela khona uhlelo silungisa umjolo masinibingelele siphinde sinamukele igama lami ngikudlala Matifana and I am the next big thing in KZN njengenjwayelo yalazi kudaba ukuthi la we all about fixing ama relationship amaningi ahlukahlukene mokuthi uneyinkinga ezisinto umjolo ungasabi uthanda ushaya umthandazo omncane uNkulunkulu kaMatifana ngahawukele ngizobe sengikhona ukwenza kanjani lokho uthumele i-email address kumjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel to abangani bakho ihlobo zakho nabo bonke abantu osondelene nabo ukuze bazi kabanzi ukuthi zikhiphani lekhaya ngaphezulu kwakho konke uma ukuthi ke ufuna ukulungisela umjolo thinta thina sokwenza isiqiniseko sokuthi umjolo wakho uyalunga ongiphelezele sibone namhlanje ukuthi silungise indaba kabani kwenze njani and indaba eziwabhalela thina ukuthi simtholele isixazululo towards inkinga abanayo ongiphelezele ke sibone ukuthi namhlanje sibheka indaba kabani Sanibonani igama lami nguLindiwe wakamthethwa ngibhalele uhlelo usilungisa umjolo ngoba nginenkinga nomuntu engithandana naye
Mbukelo wahlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele futhi sikwamukele mawukuthi uyaqala ukungena le ekhaya uyazi ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel ebizwa ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel ethiwa abangani bakho ihlobo zakho nabo bonke abantu ongathanda ukuthi baze ngahle. Mhlawumbe khona umuntu oneyinkinga zomjolo and udinga umthandazo uyayazi into ongayisho kuyena uNkulunkulu kaMatifana ngahawukele. Mengabonze njalo thumela phela leyo email address umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ake siboneke namhlanje ukuthi siphethe indaba kabani njengoba ekhona umfowethu leduze kwami. Ukuba khona kwakhe ke la kusho ukuthi zikhona izinto ezingahambi neze kahle emjolweni. Ungakhohlwa ukuthi izinto azihambi kahle akusho ukuthi asilifaka usawoti esilondeni noma kunjalo ke siyawufaka ekugcineni mase sithole isixazululo. Mfowethu siyakubingelela sikwamukele ohlelweni. Ngiyaphila mfowethu njani? Hayi no mfethu ukukhala kusiza. Hayi sikhona. Siyajabula kakhulu mfethu ukuthi usihloniphe. Mengabe nje uthola i-call evela kuthina ukuthi uyadingeka la ekhaya. Ufike mfethu uzoze ukuthi ikhamba kanjani. Mina igama lami ngudlala Matifana. Abantu mfethu abakwazi ukuthi uba uqale ngokuyi-introduce nje babukele emakhaya ukuthi uba. Ngiyabingelela babukele emakhaya igama lami. Hayi kodwa igama libalekile bese nguphilani ke angisale sekulisho. Nguphilani bese ngijwayele ukuthi ngibizwe ngosigananda. Mhlawumbe mangabe ngile ngithi uphilani wonke umuntu uvela ngasazi ukuthi ukhulunywa ngobani but ngivama ukuthi nje ngibizwe ngosigananda. Okay. Yeah. Philani kusho njengoba usigananda ushezi. Yeah usigananda ushezi mfethu yeah. Sigananda siphuma enkandla. Oh niphuma enkandla. Yeah. Okay kwesikamsholozi. Yes. Hayi no. Bese siyajabula kakhulu ukuthi ufike kwishow sizokhuluma nawe namhlanje. Njengoba ula obvious mfethu sizolungisa. Yeah. And asilungisi noma yini. Silungisa umjolo. Yeah. Okusho ukuthi nawe ekhaya lakho mhlambe khona la umama ahambe khona wabona ukuthi akuhambi kahle. So mengingabuza nje ngokubuka kwakho umjolo wakho uhamba kanjani? Hayi mfowethu ngabe ngiqamba manga mangithi khona inkinga ekhona yonke into ihamba kahle. Yonke into ihamba kahle. Yonke into ihamba kahle. So kulesikhathi indawonye nomama umuntu onjani mhlambe mengingase kuthiwa achazela nje mina njengomuntu ongamazi. Umama mfethu umuntu onothando, umuntu hands on kuyona yonke into engiyenzayo. Uyangisupporta, uyangilalela no. Kuhle nje ku right. Nice. Yeah. Njengoba enila namhlanje mhlambe ngenzeka ukuthi wena kuma relationship abantu bayaxabana. Noma bengeke baxabana uthi kubukizwe but bayaxabana inkinga ziyabakhona. Mengabe zikhona ke inkinga nizihandlisha kanjani mina njengoba namhlanje sibona ukuthi nizohandlisha inkinga zeni phambi kwamakhamera? Yes. Engakusho ukuthi mfethu yeah nathi siyafana nawo nabo bonke abantu abakuma relationship. Siyaxabana siphinde sikwazi ukuzilungisa kodwa angikhumbuli ukuthi khona into engenza ukuthi mhlambe kube ukuthi namhlanje sesingaphinde silungise izinto phambi kwamakhamera ngoba yonke into right ekhaya. Yeah. I know mfethu kuyazwakala kakhulu. Ngokubuka kwakho yonke into right yonke into right. Kodwa mina ngakutshela kona ukuthi njengoba ula khona lelo xhashaze lincane ibonakala likhona emjolweni. Hayi ngeke bafo mhlawumbe scam hayi kodwa ngizozwa ngawe phela. Okay no asilinde umama ke mfethu asichazele. Le khaya mfethu njengoba negama lizisho silungisa umjolo. Sikholelwa kakhulu noma siqoquzela kakhulu ukuthi abantu bathandane balungise into yabo not ukulu. Sithembise mfethu ukuthi mefika umama la uyamlalela ukuthi uthini silungise indaba ngale kokuthi ulo uphakamela umoya yonke lonke lo. Yeah. Hayi bafungeke ngiyakuthembisa kakhulu kulokho ngiyakuthembisa sikho nje isidingo senu. I know njengoba negama lakho lisho mfethu uphilani. Philani mfethu usigananda. Akube nokuphila mfethu phezulu relationship yakho. So njengoba ubona kunethema esebenzisana nayo bazohamba beyolanda umama bambeke la. Mengabe bembeka la sobe sesizwe iside lakhe ke mase siyanidedela futhi nikhulume emva kwaloko kodwa siyanithembisa ukuthi noma yena njobe nikhulume egcineni kumele kube khona isixazululo ready ukuthi ubone umama. Ngiready kakhulu bafo ngiready. Njengoba uzwa ke embukeli usigananda uready ukuthi abone umama and is very happy ukuthi eze ukuthi ngempela khamba kanjani ngoba ngokwakhe awekho amaphutha umphethe kahle umama naye umama futhi akakaze akhalaze ngalutho kuyena. Asiboneke ukuthi khamba kanjani nanokuthi uzothi uma befika la umama izinto zabo noma afuna ukukhala ngako uyakwazi nophilana. Hlala kungayindawo njengoba ubona kithi esebenzisana nayo iyahamba njengamanje iyolanda umama imbekele eduze kwethu sixazulule inkinga yabo phinde futhi silungise umjolo wabo. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila. Siyajabula kakhulu ukuthi ufike kwishow usibhalise ukuthi ufike namhlanje sokhuluma indaba yakho nofowethu la njengokubhala kwakho. Mengabe ke sikhuluma naye la umfowasigananda uyakuveza ukuthi I know uyazi impela ngawe and akakuphiki uyazi ukuthi niyathandana.
Kodwa-ke kunezinto angazazi ukuthi ngempela why uze wamthatha wambeka la kwishow namhlanje. Mhlawumbe asiqale nje ngokuthi sichaze le ndaba ukuthi ngokubuka kwakho nje ubudlelwane bakho naye buhamba kanjani? Ubudlelwane bethu sineminyaka sithandana. Bebehamba kahle. Kakhulu futhi. Okay. Enganelisa ngayo yonke indlela. Kodwa kuhambe kwahamba ngangabe ngisenele. Ivuka sometimes ingavuki. Kusho ukuthi ufuna ukuthi ukuthi kuhambe kwahamba wangabusenela hayi ukuthi ubengakwanelisa empilweni in general but ubengakwanelisa empedeni yebo. Ibine break. Bebuye kungalungi kahle ethi uyazama. Okay. Kungazameki. So i-reason yokuthi usibhalele namhlanje kwishow nginibhalele ngoba engathi ngiyaxakeka. Manje ngifisa ngathi ngangisiza ngoba kahle njoba ngichazile ukuthi ubehamba hambe angabe kasakwazi ukufunctiona kahle. Kuthe ngisemsebenzini ngezwe kobhuti abanye bekhuluma ngale juice lesizayo ecleanayo. Ijuice. Okay. So ngilalele kahle bese ngiyababuza bathi hayi iyacleana nje. So bese ngicela bangiphathele angimtshelanga naye. Mina ngamthelela ijuice nje waphuza. Ngase ngibone lokho ehambe ephuma toilet ngabona ukuthi ayisho ukuthi iyasebenza iyamclean. Ngempela ama results emva kwalokho ngawabona. Ngoba wabuyela kulesi mina engimaza isona. Wakuthintile. Kwa right kwayilo muntu engimaziyo. So nje ngithe ngisajabule ukuthi hayibo wabuya umuntu wami. Hayi kwangathi usebuya off. Sebuya extra ke manje angisakwazi ukuphumula. Yimi nobusuku ufuna lolu cansi. Kana ukuthi ngisho nabangani bami befikile bezongivakashela. Nabo futhi into eyiskate nje. Manje akasathinti wena wedwa hayi akasathinti ke mina ngedwa manje yonke into nje egqoka iskate. Soke yakhe ukuthi engathi nje ngayibhozomela. Manje yikho ngithe angizohleleni mhlambe ningangisiza noma nimyala ukuthi cha phela sekwaba nezifo. Akenza kanciphisi. Sikanani? Ya buthi. Hayi mfethu kuthiwa wena ushabiswe wena. Kuthiwa ubhizi nje izwe nje ulibheki umama nangu yamanelisa kodwa eceleni ubhizi nabanye abantu. Yabona mfethu entweni zizonke usuzikhulumile ngikuzwile. Ngakuzwa nawe Manyambosi. Kodwa angiboni into engilethele yona. Ngaphandle kwamanyala lawo wenzayo uyangihlambalaza. Cha ngihlambalazi ngizofuna usizo la kuwena ukuthi ungavela usuke le ekhaya mfowethu wena uyindoda ngeke ukwazi ukuxoxa nomuntu wakho ekhaya kini. Niqede into zenu uyangazi bese uManyambosi usuke endlini ngishiya endlini usuke endlini ugijima uza la kunini uzongihlambalaza. Ngizofuna usizo hayi ngoba nakho ngizohlambalaza wena mina. Ngento yasendlini bese ngakhuluma ngento yasekamereni. Kodwa nawe uyabona ila impilo esesiphilayo ayisase impilo phela longiphilisa yona. Njalo ubusuku nemini mina fanele njalo uhlezi ungibhudukeza njalo abantu besifazane uyibo futhi ngindoda kuyicala ngoba ngindoda. Ngaphandle khona ukulala mo uyindoda. Kuyicala ukuhala mo uyindoda. Akulona icala mfethu lelo. And yabona into esho ukuthi uyahlule ukubekezela inkinga kakhulu bafo ngoba ukwazile ukungibeka angithi kusho yena uthi ukwazile ukungibekezelela mina. Ehene. Angithi ukwazile ukungibekezelela. Bekezela isimo sinzima ungaperform ngenzi lutho. Sekuyini manje inkinga? Mina ngangilusela umuzi wami ngangilusela wonke amantembezane lesizwe. Wena lawo osulala nawo namhlanje mina ngingilusela umuzi wami. So ukhala ngokuthi mfethu njengamanje akusadli yena yedwa wethu imaqala siqale la kade kufika ijuice ekhaya aware ukuthi le juice izokwenzani. Bengazi mina ukuthi ijuice eyani. Bengazi kodwa ngibonile ukuthi ijuice khona umsebenzi ewenzayo. Ngayihlupha ke mina ngokuthi ngigijime elokhundane entweni lezi lahle khona futhi akazi ukuthi ngibonile. Mangithi inhlala lapha ngiyabona ukuthi kubhaliwe la ukuthi ijuice ezongiclean. So ngangempela futhi ama results ngiwabonile. Kodwa ngithema ngabe sengiyifundisisa ke ngibheka ngafica inamba beyibhaliwe mfowethu. Ngafonela kulo namba ngifuna ukulandelela ukuthi kwenzakalani kahle yabo. Mangithola lapha ngithola umuntu owufele emntwini. Lo muntu unginikezela olunye udaba futhi osolingaphezulu kwalolu. Lolu yena etshela ukuthi olwakhe
angisizwanga mfowethu lokhu njana yakhe yebo ingiklinile kodwa lento engigijima ngayo bafo ngigijima ngembiza yamadoda Kodwa mina engilwa nayo ukuthi uhamba ulala nayo yonke into egqokile. kulungile ngenze njani bafo ngenze njani ngindoda Lala nami. angithi ngenziwe uyena Okay. ngenziwe uyena bafo ngenziwe uyena njengoba ke manje engasakwazi ukungikhona Bengilungisela mina umuzi wami bengakulungisela wonke amantombazana lo usulala emsebenzini nawo. ukhathele ngenze njani mina ngindoda Mina- unamamuthi kunosuke ngeke ngikwazi ukulala Ngumuntu phela nami. bafuna ngiphumele ngaphandle Ngumuntu mina. bafo sisemzansi Africa la akekho umuntu ongazi mfethu khona amadodana nezithembu bafo azavele ngisho ku TV Wena phela yakasi sithembele yakho. mina mfethu angenzanga sithemba ngimhluphi Hayi, angihambi yonke nalo intombazane fanele ulale nayo. ngiphuma nje bafo ngiyozanelisa eminyango ngoba phela anganeli la endlini fanele ngenze njani fanele ngenze njani yini efanele ngiyenze mina? Konke show mama. Uthini Uthele yaphumula. liphumula kwani Line- line-break. inkinga yakho ke bafu iyodwa ukuthi uyayizwa into esho lo muntu esifazane kodwa mina eshiwe mina uyizwa Bafo, ngifuna- angazi noma mhlawumbe umanyambose wena yini osuzokwenza ukuthi kube ngcono ngale ndlela noma wena umuntu ongeke uzuphumele ngaphandle cacisa baba Bafo, cacisa ngifuna ukuthi ungikuze Cha phela mina ngizela la uzofuna usizo musukulwa nomuntu engizocela kuyena usizo. ngicela uthule manyambose angalibeki ulibeke Ngizocela usizo mina. Ngizocela usizo. angalibeki ulibeke Phela musukulwa naye ngoba umuntu ozosiza lo. angalibeki ulibeke ngindoda Unjalo ke phela wena unjalo. ngindoda Uyindoda hayi. futhi khale sami isicathulo ngindoda mina ngowasigananda Hayi kahle nawe hayibo. Hawu. Hawu. Cela uhlale phansi. Umama ukhala ngokuthi mfethu kuye kwaba khona isimo whereby kade ngingahambi kahle kamereni. Nidonsa ngodiesel. Ushaya ukhathale. But wabona ukuthi lento no ayimiphathi kahle. Wenza indlela zokuthi ukwazi ukuthi ube right. Wathola le juice akutholela yona. Mengabe ithola le juice wabuya usuqanda manje. Wena usuzitshelela ukuthi ama results ejuice uyawazi and unawe wenze ezinye indlela zokuthi uqhubeke ukuzwazi ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi uyamnikeza into ayifunayo. But into esemphatha kamanje ukuthi Hayi aphume ngaphandle. mfethu ngicela ukuthi uphinde ungilalele kuloko ayikho into ephuma na endlini ikhona into ephuma na endlini uphuma nakho ukudla kwami. Uhamba uyonikeza amantombazana ukudla kwami. imabafu sibambe lapha ngiphuma nani Uphuma nokudla kwami. wena Uyodlisa amantombazane. wena ngihlanyela mfethu imabafu Just nami isikhathi uhluleka kwafanele ngihambe ngiye ngaphandle. Isikhathi uhluleka wena, isikhathi uhluleka lento. njengoba uphumile la vele uphumele kona ungoba uyazi vele la amadaba wena ungangibambi bona isikole ungangibambi mfethu ngicela ukuthi ungangibambi ukulwa nje ngeke ukusize ngalutho. Indaba ukuthi ulwa nje ayizosiza lutho. ungangibambi Ayizosiza lutho kulwa waphela mina ngizolungisa lana. Ayilungile lento kodwa yabuza lo bafu ukuthi uyeyisa manje boss uyayizwa ndoda ukuthi uyeyisa ngiyisa ngani mina baba. uyayizwa yini siyisa ndoda ongilethe kuyona Uzama ukuthola phela uzala understand ukuthi inkinga yethu ikiphi ukuzasiza. La izinto zowuthu. wena uyangihlambalaza phambi kwabantu Angikuhlambalazi. ungilalele uyangihlambalaza uzokhuluma ngokuthi mina nginepipi eliwayo elingavuki Laliwa vele, laliwa ungithi uyangizwa ipasela laliwa. uzothi lo lithatha ibreak yini leyo Laliwa vele ngazi ngahlapela thatha ibreak ngempela. Abafo mina hayi ukuthi bengikudelele bengisho indlela umama esho ngayo kuthi manje ke so wawungaphumi lisawa cause wawunqena na uthi uzothi meke amantombazaneni afika kubuka ukuthi hawo wena ukhona nini wena ke ukhona nini ukhona okwalibona umama wakakuqedela Laliwa vele laliwa. hayi yabona la konke kuzoyenza buka uNkulunkulu ma ngiyakutshela futhi Hayi bafo angeke nje uzosiza ile ukubhila impiri ngana kwakho. Angeke nje uzokusiza ukubhila ngana kwakho. Uzomshayela. Zokushaya nalo. Angeke ukusiza impiri ngani uzosizakalaphi? Yini ungisiza ngayo? Mina ngizothi yekela ukufebe cha. bafo Ufebe Yini lento engiyifuna wena? ubona indoda ifeba. Indoda iyafeba yini? Ulala nawo wonke amantombazane. Omkhulu bebenezithembu benayo yonke into. Baba nethemba wena yonke into egqoka isiketi Ufuna wena. isembu yini? Angisifuni. Ngenze njani ke mina? bafo Ngenze njani? Khuluma phela. Nganele. Suka nawe ngifuna ukubona. Nganele mina. Njengoba nganganele isikhathi lento yakhe isahluleka. Yabona mfethu iyodwa mina into engizoyikhuluma naye. Futhi ngizoyikhuluma ekhaya ngeke ngikhulume phambi kwamakhamera. hayi bafo yena usekulethe phambi kwamakhamera Susani yonke lento la makhamera. usekulethe phambi kwamakhamera mfethu ukuthi ukhulume naye khuluma yabo manje Izwa kumanje ubukisa ngami. Angibukisi ngawo. Uthi manje akisi uyalwa wena. Uyalwa. Sizokhuluma kahle la silungisa. Ukuthi yehlisa.
silungisani lento ingeyisa phangi kwakho wena wenza ukuthi lento ingeyisa mfethu kodwa into enze zonke uzongibambisa ngesigora manje ubukisa ngami wena upiringelalani ngoba phela ngabe siyakhuluma ngoba siyakhuluma iphutha lakho lelo babakhe iphutha lakho cabanga usakubiza ngoba bakhe khona induku yakhe hey ngicela ukuthi uthule mfethu ngicela ukuthi uthule bafu ngicela ukuthi uthule angikhulumi nawe ngicela ukuthi uthule angikhulumi nawe unkosikazi wakho ngifakile nje ubudlelwane benu ngikhona manje phakathi kwenu yazi ukuthi wena ngeke uzungimele sibhekele sobabili njengamadoda asingathi nje lapha nakuja uvela ujahe lapho ngeke uzungimele wedwa ujahe lapho ngasikhuluma ngalento leqalayo wasikananda mfana wami yazi ngeke uzungimele mina ngingedwa ngeke uzungimele ngedwa yini wena ngeke uzungimele ngingedwa mina ngeke uzungimele ngingedwa ngakutshela isimanga ke mina bafo ngiyakutshela ngicela uhlala phansi nje wehle simoya sikhulume lento iphela uhambe naye yini ungavela umthatha uhambe naye angizili ngizothathwa abantu mina la ngizokhuluma nawe silungisa into engihluphayo awulungisi wena kahle kahle wena ngihlambalaza wena shothi awunandaba nema-feelings ami awunandaba awulungisi uyangihlambalaza awunandaba nama-feelings ami awulungisi uyangihlambalaza angikuhlambalazi uke wangibona ngilwa nawe mina uyangibona mfethu ngikhala ngikhulu corrected kodwa uyeyisa mfethu kulungile uyeyisa baba kodwa ngizama ukulungisa futhi awumhloniphi umuntu wesilisa wena ukhulelanga nje lekho kona bafana uyeyisa wena uwedwa wena ngikwazi ukuthi ngibambela yona ehlisa uma ukhulume lento usuka le angizili uzohlambalaza mina wena angizili uzohlambalaza babakhe ngizolungisa ukuthi usuwenza over manje ehlisa ilokho nje ngikhala ngakho lalela ke wena ufuna ukutshela igama libe lodwa mina mfana wami nguV6 uyangizwa futhi ngisazo upgrade mhlawumbe nguV12 ngizoweqa u8 ngizoupgrade ngempezi noma ingane ngisazoba lo ngizo-upgrade mina ngizothatha ingane zami ngihambe ke ngizothatha ingane zami ngihambe u-upgrade usale wena uyaphi ngithi umuzo manje utshela uyena ukuthi singane ihambe lezi ngane ziqhamukephi uma kade lingasebenzi ziqhamukephi lezo phela la lisasebenza ukuthi alisebenzi uthe umama lalisebenza ile nto angangi-understand ile nto angayi-understand lisebenza itotolozi kwayilonto lokuthi liyaphumula yazi ukuthi ungenzisilima leyo nto yazi ukuthi ngempela bafowethu kungihlambalaza lokho angihlambalazi nkosi yami angihlambalazi kuphela ngizofuna usizo kodwa ngicela ukuthi ungilalele engazibefanele ngiyichaze le nto ngoba phela isisusa senkinga ukuthi sikuphi manyambosi uyamuzwa ukuthi lo mfana uthini uyamuzwa lo mfana uthini ehlisa umoya babakhe nkosi yami silungise le uyamuzwa ukuthi uthini kodwa ngisho into esho unkosikazi wakho kodwa ukuthi najabula kwashintsha isikhathi kwaba khona la umjabulisa khona kancane but manje usubuyile inkinga usubuye ngamandla amaningi usaphumela nangaphandle ngaphezu kwaloko usuthinta ngisho abangani bakhe uthinte angazi mfethu mina angikaze ngithinte abasafuni nje ukuvakashela abasafuni bazovakashela imali le ndoda ezokispansa babengafuni ngenze njani ke mina ngenze njani ke mina bengafuni ukuthi babelethwe mina yini basake beze kunina ngithi mabengasafuni manje wayo ngihlangana phi mina angiponsanga muntu mina wena ukhuluma into ongayazi bayangitshela phela bayangitshela ukuthi abasafuni ukuvakashela bafuna ukukutshena ke ngisazoqhubeka yabona ngisazopina ngayo uyabona ke lento engimlethele yona la nayo ke lento engimlethele yona la yilena lento engimlethele yona la uyakhumbula siqala ukuthi ngicela senze sure ukuthi siba calm kodwa wena ungangihloniphi wena owenza ukuthi ngicasuke ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa into esifazana ufike ukhuluma ngale ndlela nawe ukhuluma ngale ndlela baba kodwa umuntu wesilisa mfethu mina bengenzela ukuthi izinto zakho zihambe kahle wena unentombi engakhi ngineyodwa uyayanelisa iyanela yona iyanela uhlala endlini nje kuphela isho njalo ungazongijwayela ungangensilima wena usuyayimaketha kumuntu wami yileyo nto nje kuphela ngibona mina wenza isilima akayimakethi wena nje uhlule nje ngoba nakho ujabulile ukuthi nje wasizakala mawusubona ukuthi nje vele nje ushaya izothi hayi kahle bo mina ngangilungisela ikhaya lami angangilungisela lonke lamantombazana lawo wasulala nawo umama yamuzwa uthini walokho nje umama ngani wakutholela ijuice wakulethela yona wazisiza mase sewuzisizile usubona manje ukuthi hamba ke manje wonke umuntu ke manje yabo hamba kunike wonke umuntu uyabajikeleza thula mfazi wamba ujikeleza wonke umuntu manje mfethu kunezifo ngaphandle anything can happen akangicabangeli manje wena ubhizi mhlambe nalabo bantu ulala nabo sikole ubuzolala nomama vele uyabona ke lana sikhulu sukulaphi ukhanyisa kanjani uyasebenzisa yini ikhondom ngoba ulifuni uyalisebenzisa wena usukulaphi uyalisebenzisa yini yebo noma cha uyalisebenzisa akufuni wena ke lokho uyabona ke angithi usukungekho ngiyakwazi phela pho ke ngiyakwazi ngithi why pho lokho anihlupha ngami ikho ngihlupha ngoba uzongilethela inkinga emzini wami ngihleli understand mfethu umdala
umama umdala ninabantwana so njengamanje yabo ukuthi noma yini oyenzayo uthatha izinto zangaphandle uzoyifaka ekhaya ukugula umama futhi umehlisa isithunzi ebantwini mhlawumbe amantombazane angazi ukuhlaba abantu abangakanani mhlawumbe uhlaba izingane lezo izingane zibuka umama izwa uyalungisa lo muntu uzokhuluma amasimba wakhuluma kubeka ukhuluma iqiniso kodwa kithi kulungile kubeka ngikulalela iqiniso asibe honest la mfethu asibe honest siyeke ukuthi wena ubhebhizwe kwasho kaqema asibe honest awumbuzi ngani ukuthi yena angihlabisa ingane ngeke mina ubusuku yimini ngiyasebenza mina okokuqala fane ngigade ingane fane ngiphekele fane ngiwatshele ngifuna ukuphumula phela nami wena walethi juice wena ophakile kusahamba kahle lalela bhuti kusahamba kahle wayengayenzi lento kusahamba kahle wayengenzi lento sasenza kahle hayi lento asayenza manje angiyazi mina yabona juice lo elethile nje angithi wathi mengabe netotoloze linamakhoma wangakuthanda lokho wena waletha ijuice ke manje simenze uqandu wa-upgrade na wafaka imbiza manje sowukhathele iphutha lakhe phutha wayiniwe ba imbiza angimnikanga phela mina imbiza ngakunika imbiza phela ngale ngabheka inamba mina kule juice angifakela yona akusilokho iphutha lami akithi iphutha la ukuthi wabe ufuna imbiza kodwa ubani wanginika ijuice uyena wangiclean kokuyini ukuthi ngikwazi ukuba right hayi ukuthi ubaradele wonke amantombazana akhona la emhlabeni mina kahle baqedile abantu hawu awungeka ngiyonto engayiphendula wena leyo vele ngiyabuza akuyona into engayiphendula wena akuyonto engaphendula wena kahle wena kahle sonke isikhathi no bafu ngicela ukuthi ungangibambi wena ngicela ukuthi ungangibambi sonke isikhathi uma ngabe ukhuluma into engizwayo ukuthi iyamasimbi ngimala wena ngisho umfana ongangixaka mfethu ngiyaxolisa awunjengoba umngaka ngeke uze ungenze lutho ngicabanga ukuthi uyakwazi ukulwa silingise le nkinga esinayo uzongenza ngisho ngathi ebafu ngicela ukuthi unike nje ithuba ngiyakucela nje mntaka baba sobabili nalomuntu azele phela lokho la azele lokho baba cha bafethu ngeke ngithole umuntu omncane kangaka azele lokho la sizolungisa la ngeke ngithole umuntu omncane kangaka mina yes ngeke ngithole umuntu omncane kangaka ngikwenzeni mina mfethu ngicela ukuthi ungihloni into engifuna iyo bafu akwazi ukukhuluma nje phangi okay kuze umuntu umuntu wesifazane wami uzokhuluma kanje mfethu ekhona angithi sikhuluma samajita sabafana so ngicabanga intombi yami izophatheka kanjani izwa kuthiwa mina ngeke ngishawe umuntu omncane kanje nginentombi nami phethe ngithanda ngiyazwela nakwena ngiyajabula ke makuzwela uyazi ukuthi ya kumnandi ngiza ngigezela ngaphakathi enhlizweni ukuthi nakuwena kaniyazwela wena ukuhlaza kabi wena mfethu ukuhlaza kabi futhi angazi ukuthi yini eningilethele yona kule show amanyala wodwa usuyazi akona amanyala ukuthi wena yeke ufebe ufocus kunkosikazi wakho yebo ungahambi hela nje ubhizi nabantu besifazane bangaphandle ngoba ungakabanjwa wena ngibanjwa ini ukuthi uyafeba wakwangibona mfana oyelo bhono kanje ungafeba bungenapho yabo nje singaphumi ehlokweni awuhlangani naye ukuthi uyafeba kafebi yeke ukufeba wena musu lokho angikhulumi naye nginandaba naye mina ngofuna usizo wena nje yeke ukufeba umuntu wesifazane musu lokho ungikhomba yeke ukufeba uthola amaphiko masusula usuqomile hayibo ukuba ngiqomile ngabe ngilethanga la mfethu yabona wena mangasuka lesikora phambili kwami sibhekane sobabili mfana wami ngiyakutshela ungalala emshiyeni ngiyakutshela angaze kufike lapho baba uthi ungalala emotuary ngiyakutshela angaze kufike lapho asilungise nje indaba angithi kutshenile ukuthi lekhaya si okay ngikhuluma ke ufuna ukuthini kimi ngifuna ukuthi uthi umama yeke ufebe ufocus kuyena nawe ke mama mase focusile kuwena imanelise because ukhale ngokuthi akasanele hayi ngiyezwa ngizozama uthini uyeza ungazuzama khuluma nje ngizokwanelisa ulungileke mfowethu mengabe ufoni uzoyithola uma esho kanjalo idili leyo ayikhulumisi mangeze uphumela ngaphandle ile nto engiyilwa nayo ukuthi angaphumeli ngaphandle yena owenza ukuthi ngiphumele ngaphandle kodwa uma manje njengoba uyayivumela umlomo wakhe ngithi uyamusa yebo uma ukuthi yena uyavuma manje njengoba sevumile uma ukuthi uqinisile ukuthi masibuyele ekhaya uma ngithi vuka unginike uyanginika hayi sorry score sengiright manje but nomoya sewehlikile mama kodwa nje into engijabulisa kakhulu ileyo ukuthi uzokwazi manje ukuthi angimele bafo ngindoda angikwazi ukuqala umsebenzi ekhaya
ngithi ngisawuqalile akasamnandi umama akasafuna sefuna ukwenza lokho sengibuyele eceleni manje sefana manje ngenze njani ngiyisize mina ngesandla angikwazi ukuyisiza ngesandla mfethu ekhona ngisho ingane amazinga ngigaga ngenza lokho sinengane sizele baba yazi ngavele zihleke isimanga ngoba nazo seyikhulile ziyazi lento manje umama mfethu iyodwa into esibanga nayo manyambosi nami mfethu ngikhulile ngifuna ukuhlala ekhaya ngifocus ekhaya iyodwa into esibanga ukuthi akafuni mfethu ukuthi ahlale kumina abheke mina mangifuna anginike ngisho umuntu uyayalwa ngisho ekhaya ukuthi indoda uyondla kephi ngaphezulu nangezansi yebo ubelethe ingane emhlane ubelethe indoda ngaphambili philwa kanjalo mfowethu wena nje mamthethwa uyazi manyambosi uyazi kwenzele yonke into futhi mfowethu ngiyamthanda kakhulu ngizomenzela yonke into yokubuya futhi ngizoqhubeka ngihlale kuyena but akangithembise nje lokho ukuthi mfowethu mangifuna uyanginika bafu mina mfethu ngifuna ukwazi ukuthi njengoba izinto sezi-right manje kwenza ijuice angani ekuqaleni kwabuye kwenza imbiza usayisebenzisa namanje wena unombuzo kakhulu ngiyayisebenzisa yini uyayifuna yini ngiyayisebenzisa ngifuna ukufonela lo ehlisa kancane ungamfonela phela unayo ungamfonela inamba zakhe nginazo ungamfonela akuyona into eyinkinga le ungamfonela ungamfonela uma ufuna ukufonela umcela ehlise kancane bandla idosage mama usakhuluma kweyisi cha ngiyasicelela baba lungile nansi fele emntwini ha biza kafele emntwini negama lakhona liyazisho ukuthi ufele emntwini hayi baba ngiyakutshena uba nophephele emhlane nasekhanda okay uyapina lapho mfazi uthi ngiyabonga mbuzo ukuthi abongini uyabonga hayi ngizoke ngizwe wathi ngimuzwe lo muntu lo mfethu ukuthi uhamba igama lakho ufele emntwini fele emntwini oh okay asize ukuthi iyaring baniqala fele emntwini fele emntwini ufele emntwini ayingeni nje inamba yakhe awusho mfethu ukuthi yona namba yona phela umuntu obhizi mfethu umuntu obhizi kakhulu lo umuntu wabantu fele emntwini hayi cha ngibengithi ngifuna ukuthi qaphu naye mfethu ngibone ukuthi khamba kanjani nanokuthi yini kanti le ayenzayo ngale mbiza yakhe njengoba kuze kufika kulesimo ukuthi kuxabana imindeni yabo manje mengabe decide ufele emntwini ukuthi angatholakali angazi ngempela ukuthi wenza kanjani hayi awufele emntwini mfethu angimtholi mfethu ngiyazama angimtholi wena wamthola kanjani wamzama kanye wamthola wena mina mfethu ngamzama kanye ngamthola kodwa phela ngoba siyazi ukuthi abantu abahlezi bebhizi abantu babantu lapha yabo abantu abahlezi bebhizi eish wena yini nganhloso ukuthi mhlawumbe umfonele manje no bengenzela mfethu ukuthi phela ngithole ukuthi imbiza yakho isikhiphayo yabo ngoba manje hayi khona phela emntwini hayi phela emntwini bengifuna nje ukuthola ukuthi le juice yakhe nembiza uyizinto ezinto ayifakayo kodwa-ke mfethu asigxile la kuwena sikhohlwe yena cause vele akatholakali umama into ayicela kuwena ucela nje mfethu ukuthi uyiphathe kahle ube umuntu wakhe yedwa ngoba wazakhela yena yedwa kube kuthiwa akazange ayizame ijuice ngabe wena awuzange uzithole ku-situation whereby upina ngalo ngiyakhumbula uzwe wangichomela ukuthi upina ngalo shothi bafo sibuyela kulo nto sibuyele emuva manje ukuthi upina ngalo mayabo sicela ukuthi ukhuze umuntu wakho ngobuwena ongilethele awasi umuntu wami baba useyisa kodwa useyisa ke nalento ayishoyo kumina bafo meaning understand bengihlambe sesi right ngifisa umoya kodwa manje indlela akhuluma ngayo uthe ubani igama lakho mfethu akwadelela kodwa umuntu ephansi wakwadelela umuntu ophansi wena ungeyisa ngenothi eliphansi ngodolo ophansi lo phansi onganakekile kodwa wena nje othe ulibhinisa kanje angazi noma ulibhinisa emoyeni mase ubona buka namathambo phela phansi uyahleka liyaphina kuwena kodwa siyakhuza lo muntu wakho liyaphina kuwena hayi la wesikore ngicela ukuthi ubuwe ungikhuzele yena ukhuzele ugogo zaluma mashezi owakwethu asingaqhathwa mfethu itotolo zilembezi likhona lakho singayenzi lona asifocus la hey weyisa lo muntu
Ngeke kuyeyisa lokunto okuncane kanje. Yazi ukuthi mfowethu wena ukuba into ezethu besingazilungisa. Bengizokushaya straight. Kodwa ujabulela ukuthi nje umoya wami usuphansi umama usengitshelile ukuthi vele nje masigoduka ngiyamniphisa mangiphuma khona la ngiyophuma ngimniphisa. Sengakwazi kunokwamukela konke lokho ekusongitshela kona. Shezi mfethu ngithi ngizama ukukhuluma nawe kahle ngithi ngiyadela. Kulungile bafu khuluma. Umama ucela ukuthi uyiphathe kahle. Ungafebi manje uzokwanelisa yena. Uzokunikeza konke oyifunayo. Zonke izitayelo oyifunayo ngicasaka nankinga nazo. Into yalwa nayo ukuthi uphumele ngaphandle, kunezifo ngaphandle, kunemimoya, nayo yonke into uzobuya uye ngaphakathi uphinde ugulise umama futhi. Because mhlawumbe uyisebenzisa ngisho ikhondom. Asingabe sisayikhulumayo leyo cause izosiqhatha vele. Yabo. So ngiyakucela mfethu. Hayi vele bafu wenza kahle ngoba uyaphambuka. Do it for your family. Noma mina into engayisho ake ngiyeke lo mhlolo. Ngikhulume nawe manje kuphela amanyambuzi. Mangiphuma la, ufuna ukuphuma sibuyele ekhaya. Masibuyele ekhaya ngiyakunikeza into efana ngumnikeze yona njengomfazi oyizele ekhaya. Waphuma kini udla usutha ukwenza konke unabafweni uvikelekile. Lapha ekhaya uyazi ukuthi yini lo waya kwelanda. Lo izele engamfaki lo nalo. Usazoyithola njengoba injalo. Mfethu mina angigive up mina. Yazi ngihlela ngiyacabanga ukuthi lo muntu lo ngeke ngingamtholi. Ngeke mfethu ngiyabona ukuthi ngeke ngingamtholi mfethu ngibhizi. Yebo sawubona bhuti kunjani? Hey yapha traffic la bafoni ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila mfethu ukhuluma noMatifana nangu lo lungisa umjolo njengoba nolungisa amapepi nje. Mntaka baba ngoba la ngihamba nezingane ngizocela ngicela ukubanga nje kancane ungavali kodwa. Hayi no. Khuleka mfethu nginaso isikhathi khona indaba engifuna ukuyizwa lapho kunejonge lithi wena walenza lapha inangeto. Okay uthe nezingane okay. Okay baba ngiyisukuma bese ngiyaphuma kancane. Awona lokhu nawo umsebenzi wami lo. Umsebenzi wami. Hayi futhi umsebenzi wasekhaya. Mfethu mina nguMatifana. Ya nguMatifana mina mfethu njengamanje siyashutha la nelinye ijongo elilethwe umama wakala uyakhala umama ukuthi eliphihliza kakhulu so lithi hayi no izinto lazithola kuwena ubani mfethu lona baba lo ukhuluma nawo phela emntwini webhuti bambiza kanjalo ufana nje wakwakuphethe oyihlanganisela umZulu aphinde abe yimpondo mfethu ngokuzalwa komndeni wakithi sisuka kwamaphumulo kwaQwabe asamakhehla-ke ahamba okwakha eMthwaluma aphinde asuke eMthwaluma ehadini khona nje umuntu okhona la eKZN bhuti. Okay. I know mfethu kulungile mfethu ngiyakuzwa and ngiyalizwa negama lakho ukuthi ufela emntweni kushuthi ngempela naye ubafo la uthi wafela kusona isibumbu waphindwa waphaphama futhi waphindwa siphinda futhi. Amadoda afika lapha eKapa ngiyangitshela ukuthi ama-products lawa okubhebha adinga umuntu onesitheni so nje ngeke uvele usukele umuntu oyedwa bompobo simbobo ngempela otherwise uyohamba kushiya umfazi ebalekele ucansi so liyabhubha lapha ekhaya. Kuyayenza isense mfethu ngoba sikhuluma nje ijongo lelo ngathi kwasekhaya beseliqala kuthiwa alifebi umhlola lishaya kwasani lipina ngalo itotolozi lipina ngalo. Hayi into esengiyijwayele mina ngoba waqala nje walesikhwama sasekhaya sokulapha noma nje kwandlela ukuqala ukuthi ngiqala ukulapha ngaqala ngepipi so ukuduma kwami nje ngaduma ngalo ipipi emsakazweni emkhulu njengokhozi Radio 2000 mangena nje ngizongena ukukhuluma ngepipi nazo zonke nje ihlelo la ngena khona ngikhuluma ngepipi because iningi labantu abantu abaqhamuka bencoma abaqhamuka befuna ukwazi mina bapho ngumuntu ongajwayelekile so ngingasho kanjalo ukuthi lento engiyenzayo ikhona kodwa le yasekhaya isandla sakhona sijwayelekile ngoba ipipi mina akudingi ukuthi ngize ngithinte ngesandla mina ngiyakwazi ukulawula ipipi lakho ngekho eduzane kwami so into nje engayithiwa engathi mhlawumbe emhlabeni sibabili noma sibathathu noma so5 yabhuti mfethu angisho ukuthi nginenkinga yetotolozi kodwa ukephi mhlawumbe ungisize ngiye ngizame nje iproduct yakho alinankinga mfethu liyasebenza kodwa just ukuzwa nje ukuthi ngingahamba kanjani alinankinga mntaka baba ukuzwa nje iproduct. Akekho ubambala bathi banenkinga iningi labo lifuna ukuthi bayezwe
ekhaya mfethu kwamashu ka-eli la nje emva kwase-Bridge City kodwa futhi siyatholakala nase-workshop amanye amakhemesi asenawo ama-products asekhaya kodwa lawa okwenza ubhebhe isikhathi eside wona sikakawafaki ey'tolo ngoba sibalekela o-copy and paste kunabantu abakhophayo kanti uzokhopha ngendlela e-wrong uthola ukuthi umsebenzi wakho nowakho ucishe ufane abantu bagcina sebemqathanisa kodwa manje uthi imiphumela kayifani umuntu athenge into ebhedayo bese athi hayi vele yonke lento lena ayisebenzi because siyasuke nanenkinga enjalo mina nje bafakhaya kwamashu kwa-eli iyatholakala kwamashu iyatholakala futhi workshop eminye imisebenzi yasekhaya iyatholakala nje icishe wonke amakhemesi eminye imisebenzi yasekhaya because asenzi umsebenzi owodwa. Hayi no mfethu ngiyakuzwa mhlambe ngoba siyashutha njengamanje siphakathi nayo ishow awusale sowushiya ngisho inamba yakho mhlambe khona amajonga abukile njengamanje anenkinga yetotoloza anqenayo ukukhuluma ngayo. Iy'namba zasekhaya futhi ithi 067 1145 eyokuqala lesibili ithi 0799 581 467 yesibili leyo so asilaphi kuphela bafo amapipi nabantu besifazane nabo sebalapha because kwesinye isikhathi indoda iyake ifike ekhaya ithi izokhulisa ngithi inkinga ikuwena noma umuntu wesifazane athi ngala kumuntu wesifazane akasamuzwa kahle sengathi liyaxega ngithi wena awunankinga nangu umuntu ofana afike la ezonciphisa so asigcini ngamadoda kuphela nabesifazane siyabenza futhi singagcini ngento zamapipi kuphela kuningi esikwenzayo bafo kodwa njengoba sikhuluma la ngepipi okudingayo amadoda kukhona lokhu uhlobo kulokho okubhebha isikhathi eside kuhlukene kawu-5 kodwa ama-products asekhaya nje okubhebha wonke ahlukene kawu-11 kodwa okubhebha isikhathi eside ahlukene kawu-5 lawa amanye yilawa avusayo because khona ukuvusa ipipi laphakathi khona ipipi iwokuvusa ipipi elingasasebenzi at all ukuhlukana-ke kwemikhuba edala nocansi so thina siyake sisebenze ngaleyo ndlela kanjalo kuya ngawo ukuthi ipipi lakho linankingani ngaleso sikhathi. Mfethu sengiyabona ukuthi ngempela ukubhebha kuwumsebenzi yazi bengikuthatha kancane. Omkhulu kuyakhokhelwa bafo konje wakhona o-men's clinic nje bamise iy'ndaba zamapipi o-men's clinic otherwise ube kuthiwa amadoda awaguli ngaba bekho o-men's clinic nami njengoba ngufele emntwini ngikhona ukuqala kwami ukwaziwa ngaziwa ngokugula kwamadoda ukuthi amadoda awafuni ukukhuluma into awafuni futhi ukubhala konje walo ndoda uma kude vele obala kushuthi lo ndoda abambisisi ngoba hayi lona siyalikhanda futhi yabo mina uma ufikile ukancane ushaya iround engaphansi kwe-hour noma engaphansi kwa-2 hours normally mawusuka lapha ekhaya nje azi ukuthi kuzokwenzeka ubhebhe usuku lonke kwenzeka ukuthi ubhebhe isonto lonke kwenzeka futhi iround iyodwa ubhebhe abantu abawu-5 ingakho ngithi ama-products okubhebha asekhaya adinga umuntu onesithembu noma umuntu oyisoka because indoda akayisebenzi shuthi manje uqonda ukuthi mina nginenkinga njengoba nginganqeni nje mhlawumbe kwi-round yokuqala ngithi wanya 2 minutes esibili ngiyishayela u-15 minutes mhlawumbe esithathu ngishaya u-20 minutes. No kusuke kungeyona inkinga kuwena kodwa kuyinkinga ngumuntu wesifazane because umuntu wesifazane akadingi ukuchama kanye kodwa udinga ukuchama kabili noma kathathu noma kawu-5 uma umuntu amise ngeround eyodwa kawu-5 lowo muntu nje angakufica nentombi ngenixabane naye futhi ngenihlukane naye kungaba yilokho okuthethisana nje emveni kosuku aphinde abuye ngoba ukwazi ukwenza into engakwazi ukwenziwa umuntu kuyena. Hayi no kuzwakele mntababa ngiyabonga kakhulu benginomyalezo kamama uthi hayi awunciphise lapha kuzithako ngeke phela uyabona ukuthi uzohambisha umoya. Akulula bhuti singasuke nje siqinise ngoba khona okunye ngikufundile okubili engizoku-eda kuyo leso akulula ukuthi sithambise kufanele siqinise abantu besifazane abanele bafende indlela yokubashaya akusesikona ukubabeka isandla manje nokubathumba indlela yokubashaya ipipi so ngeke akhaliswe ipipi ngoba lo mgodi kuye umsebenzi wawo ukuwuvala indlela yokuwuvala ufaka ipipi khona so hayi ngabikho into emkhalisayo yena nje akabonga ukuthi unendoda emnelisayo because ayikho enye ophinda ayithole efana naleyo and once waqala wajwayela umuntu ofana naloyo angeke senzeka futhi ukuthi uma uthole omunye owiki kunakuloyo ebese akuthokozela ukuba socansini otherwise abantu besifazane nje bafo ababhebhe iflege limhlophe lize phezulu lamadoda. Mntaka baba ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho mfethu bengithi angizwe igama lalo muntu ekuthiwa ufele emntwini ngisathi usuyigama nje kodwa uma ukushiya imisebenzi yakho ngiyabona ukuthi impela ufela kusona angeke ngisasoka ukuthi too much bafo ababhebhe abantu besifazane siyabonga siyathokoza futhi. Danke siyabonga mfethu. Siyabonga. Hayi mfethu wathola umuntu okutholwayo
ya wathola umuntu okuthola kodwa-ke asikho lapho la sikhona bese ngifuna nje ukuzanelisa nami mhlawumbe ngifane njenganawe cause wanele umama kodwa anginayo ishono mwanele kahle yabo thina besithi silungise i-relationship yakho la ekade seyiqala ukulunga-ke ukuthi umama uzokwanelisa nawe uzoyeka lento yakho kuhamba uzwisa ushukela wamama abanye abantu ngoba lo shukela lo ukamama wazenzela wona njengoba nje kuyimanje ebhizi wena u-active kangaka ingoba yena waqala ukuthi uhambe nendlela yajuice wasuka kujuice wangena embizeni then emva kwaloko usuphina ngale emoyeni uthe kambe ubani igama lakho baba mpethu uMatifana Antifana lalela ngumtshene mfowethu mina umama ngisasho namanje bengumtsheni mama ngitshenile ngathi angifisi ukuthi lokho ngikhuluma into eziningi but ngifuna ukuthi sivumelane ukuthi ubekezela ngithi uhluleka ukubekezela uyahluleka ukwazi ukubekezela ukuthi belingasebenzi walivusa lavuka lasebenza umsebenzi manje uhluleka ukubekezela ukuthi seliphumela wahluleka ukubekezela ukuthi liyamanelisa manje seku over ngaze ngaphumela ngaphandle uyahlula futhi ukubekezela ukuthi sengaphandle njeni uhluleka ukubekezela kuphela yonke into yakhe uhluleka ukubekezela manje njengothembisa into eyi-1 ukuthi uzokwazi ukubekezela ukuthi alamukele nje endlini isebusuku semini ntambama nini mfowethu siyakhuleka lapha endlini singena ekamereni sibamba umthandazo kuphela yileyo nto ngifuna sivumelane ngayo mama uyavuma awuna qedile mfowethu hayi anginanto nginokuthi ngilahlelwe uyena ngisho cha ngakuhlaba mama u-45 kuthiwa ngamnikeza ngisho 5 hours But 5 hours 5 hours kwaleyo nto kungibiza ngenje mfowethu kungeya lo ngiyaxolisa baba ngiya-understand ukuthi bekungani kade ushaya u-1 ngimama unganeli mase uyaphuma uyakwabanye abantu ngaphandle sishaya ama-hour lapha kodwa-ke embizeni asikugqizeli lo embizeni sishaya ama-hour mfowethu asidlali hayi no ya siyabonga kakhulu isikhathi sakho ukuthi ufike kwishow asungasibambi isandla asungasibambi esamama ngingasibamba awunankinga ngimxhawule naye hayi ungambamba fana ngeke uphile phela la emhlabeni engiphila kuwona futhi ngeke ngikhompithe nawe ngeke ukhompethe nami uyazi ngibuza umama siyabonga Yes. kakhulu mama yebo siyabonga hayi-ke mbukeli uyabona ukuthi i-episode yanamhlanje ihambe kanjani nokuthi nawe uney'nkinga zetotolozi ney'nkinga ezisinto umjolo zilungise mfethu lungisa yonke loo nto moda uma uthi ufuna ukulungisa umjolo@gmail.com that is umjolo@gmail.com uyazi-ke mewukuthi nje siney'ndaba ezisinto umjolo wodwa umthandazo ongakwazi ukuthi ukhulekele mase uyakusebenzela ngoba phansi uNkulunkulu kaMatifana hawukele mengabuwenze njalo noma kanjani izinto zakho ziyoqonda umjolo wakho ubuye uhambe kahle ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel swabangani bakhe ihlobo zakho nabo bonke abantu abazi igama lami ngingodlala Matifana and I am the next big thing in KZN sihlangane kule episode elandelayo sibone ukuthi siphethe bani mhlawumbe sibe silungisa eyakho indaba siyabonga kakhulu ukubukela kwakho